ukuthi umuntu usuke enomsebenzi athunyelwe ukuthi akawenze. Kunabantu othola ukuthi bathunyiwe emhlabeni ukuzokwenza a special assignment noma ezokwenza umsebenzi othize. Uma lo muntu othunyiwe ukuthi azokwenza umsebenzi lapha emhlabeni ungazange uze wenzeke lowo msebenzi, wadlula emhlabeni, lo muntu loyo kuhamba khambe aphinda abuyiselwe back emhlabeni ukuthi hambe uyoqedelela umsebenzi esasikuthumile ukuthi hambe uyowenza. Ngolimi lwesilungu kuthiwa yini? I-reincarnation. Khona iphathi-ke evelile kwivideo lesivule ngayo la khona bechaza khona ubaba Mabhodla noNkululeko uDumo Lwelanga, lapho bechaza khona ukuthi uma umuntu esebuye kosibili ukuzoqedelela umsebenzi ayethunyiwe ukuthi akeze azowenza emhlabeni, lo muntu mesebuye kosibili umlando uyaziphinda. Ngicela ukuyiphinda le part. Uma umuntu esebuye kosibili ukuzoqedelela umsebenzi ongenzekanga ngesikhathi efike kokuqala, mase buye kosibili umlando uzofana ncamashi noma uzoba similar, uzoziphinda umlando. Only this time mase buye kosibili lento athunyiwe ukuthi akazoyenza emhlabeni izokwenzeka. Right. Now, ake sibuyele endabeni kaJesu. That is why uJesu kwakuthiwa uyabuya. That is why uJesu wakulokhu kuthiwa uyabuya. Ngobani? uJesu wayeze ukuzoqoqa ibandla lasezulwini. Right? Wayezoqoqa ini? Ibandla lasezulwini, indlu kaIsrael. It's a pity ukuthi nazi ukuthi abelungu aba-Israel. No. Ama-Israel angampela abantu abamnyama, but that's too deep, so buye sichaze kahle futhi ngelinye ilanga. Ngicela nje kwamanje uzwe nje lokhu ngikushoyo ukuthi abantwana bakwa-Israel bangampela akubona labo obaziyo. Cha. AmaJuda angampela abantu abamnyama. That is why it makes sense into eyayishiwo okhokho bethu uma uJesu esebonakala thina siyofana naye. Now the question is, banjani ki okhokho bethu? Babe bayilungu yini? No, babe mnyama. Okusho ukuthi amaJuda kanjani? Amnyama nawo, ngoba uJesu wayeyinkosi yani yabaJuda. Okhokho bethu babethini? Uma uJesu esebonakala thina siyofana naye, but thina silindele umlungu omhlophe qha lo esafunzwa ngaye. Even though uJesu wasitshela wathi baningi abawudukiswa ngegama lami, kuyodukiswa ngisho abakhethiweyo. Bangawubona umbuso wezulu bedukisiwe ngegama labantu, ngegama laJesu. Now, bathi okhokho bethu into yokuqala soyibona ngaye mesebuyile uJesu, ngoba phela kumele azoqedelela ukubutha ibandla lakhe. Akawuqedanga umsebenzi wakhe okokuqala ngoba kwakumele kugcwaliseke imibhalo. So uma ke sebuya ukuzoqedelela i-assignment anikwe yona, umsebenzi anikwe wona, into yokuqala sombona ngayo uyobefana nathi, uyobe emnyama. Now, akasibuke leyo ukuthi umuntu mesebuya kosibili umlando uyaziphinda. Right? Sizobuka ukuthi kwenzakalani kuJesu, bese siyabheka lemhlabeni ukuthi ikhona into eyake yaba khona ekanjalo, noma ukhona umuntu owake wenza into ekanjalo mhlambe la emhlabeni. Ake singene kuyona. Now, sesiyaqala sifuna ukubuka umlando. Ingabe uJesu kade yini abuya? Kuthiwa umuntu mesebuya okosibili umlando uyaziphinda. Right? Uyaziphinda umlando. Kwenzakalani kuJesu? Kahle ngifuna ukubuka labantu abawu2, uJesu, uShembe. Kungenzeka yini ukuthi uJesu umuntu oyedwa noShembe? Ngazi nizophika hayi uJesu umlungu. Cha, phumani kuleyo theory yomlungu nadukiswa, phuma nje lapho. Right? Okhokho bethu bakubeka kwacaca ukuthi mayesebonakala
siyufana naye. And eRussia bakuvezile ukuthi wayemnyama uJesu kakade, kwalona leli gama elithi Jesu igama elamanga. So phuma nje lapho, right? Sasifuna iqiniso manje, right? uYeshu wayemnyama. Sifuna ukubuka umlando waYeshu bese sibuka umlando kaShembe ukuthi uyafana yini. If ufana, then that will mean i-reincarnation isiyenzeka. Usabuya uYeshu ukuzoqoqa ibandla lakhe. Labani? LabaJuda, labangoni. Right? Ake sibuke lana-ke. Kuthiwa lana ikumaka Yeshu. Ikumaka Yeshu into yenzeka kumaka Yeshu. Yenzeka kubani? Kumaka Yeshu. Kuthiwa kepha yena wethuka ngezwi layo ezindla ngokuthi kungaba ngokubingelela kuni lokhu. Ingilosi yathi kuye, ungesabi Maria, ngokuba ufumene umusa kuNkulunkulu. Bheka, uzokukhulelwa uzale indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu. Yena uyokuba mkhulu, athiwe indodana yophezu konke. Inkosi uNkulunkulu iyokumnika isihlalo sobukhosi sikayise. Nezindaba kukhuluma ingilosi, ikhuluma nonina kaYeshu, ithi uzozala inkosi. Before azale kufike izwi kuyena ubani? Unina kaJesu, right? Ake sibheke kuShembe ukuthi kwenzakalani. Ake sibheke uma wakhe kuqala, uma wenkosi yamaNazaretha uShembe ukuthi kwenzakalani. Ngabe umlando wayiphinda yini na? Ake siqhubeke nayo. Ake sifunde-ke lana sibheke kwinkosi yokuqala yamaNazaretha ukuthi kwintokazi eyazala inkosi yamaNazaretha yokuqala kwenzakalani. Ake sifunde la. Kuthiwa lana, kuthiwa lelizwi lalimemeza emkhathini. Nayizindaba kodwa umama uSitheya, cela ukuhloniphisa nje kanjalo, yena wayengaqondi ukuthi izwi lichaza ukuthini. Empeleni izwi nizwile kuma wenkosi yaseNazaretha yokuqala uYesu ukuthi naye umama wayedidekile. Kuthiwa wayengaqondi ukuthi izwi lichaza ukuthini. Empeleni izwi lalichaza ukuthi umama uSitheya uzozala uShembe, ngoba wagcina egane umayekisa kanhliziyo kwazalwa uShembe. Awuyiphinda umlando la. Enkosini yamaNazaretha yokuqala uYeshu kwafika izwi lakucacisa ukuthi uma wenkosi esayintombi emisela ukuyogana, lakucacisa ukuthi uzokuzala inkosi eyothatha isihlalo sikakhokho wayo leyo nkosi sikaDavide. Umlando umuntu mesebuye kwesibili uyayiphinda. Asiqhubeke nayo. Now kuthiwa lana sibheka umlando uJesu wayevusa abafileyo. Ake sibheke abanye abantu abavusa. Kuthiwa lana inkosi yakubona lokho yaba nesihi, yathi kuye, ungakhali. Isho kumaka mfana owayedlulile emhlabeni. Yathi kuye, ungakhali. Yasondela yathinta uhlaka ababeluthwele bema. Yayisithi, nsizwa ngithi kuwe vuka. Kusho inkosi uYeshu. Yathi kwindodana edlulile emhlabeni, nsizwa ngithi kuwe vuka. Obefile wavuka wahlala ngezini. Ukhona yini umuntu owakwenza lokho emva kokuthi sekudlule inkosi uYeshu? uShembe wakwenza yini lokho na? Sikhona yini isimo la khona akavusa khona umuntu ofileyo na? Ake sicheck umlando.
ake sizweke ake sibheke kuShembe ukuthi seke senzeka yini isimo sokuthi kuvuswe umuntu osefile esedlulile emhlabeni, right? Eseshonile, right? Sathi kuchaza umnikazi wendaba, sathi uma sifika kulomuzi sathola kugcwele abantu besuka emabandleni onke akule ndawo. Wabuza uShembe ukuthi iphi intombazane leyo, intombazane enjani yayidlulile emhlabeni. Bathi ingaphakathi endlini. Wangena lapho wakhipha uyise nonina wentombazane. Wathi akungene thina. Obani labo? Makhosazana noma intombi ngolimi olujwayelekile, right? Sazungeza isidumbu sentombazane. uShembe waguqa ngamadolo eduze nekhanda lentombazane, wathandaza, wahlabelela ingoma yebandla lamaweseli ethi, baba, nanso-ke ingoma usungayifunda. Waphuma lapho endlini wayolinda egqumeni. Uma esebuya wama eduze kwekhanda lentombazane, wamemeza wathi, wena ntombazane, vuka. Sounds familiar. Wathini uJesu ensizweni? Wathi vuka. Yavuka yahlala ngezinqa. Nakho kunala uShembe wathini entombazaneni? Vuka. Yaqala yanyakaza, wahlabelela uShembe wathi makabongwe, makabongwe. Wabuya umphefumulo wentombazane, sayizwa isikhuluma. Uma umuntu esebuya kusibili, umlando uyaziphinda. Kumaka Yeshu kwafika izwi lathi yokuzala inkosi. Kuma wenkosi yamaNazaretha kwafika izwi lathi yokuzala inkosi. uYeshu wavusa abantu befile, uShembe wavusa abantu abafile. uYeshu wayelandelwa yixuku, uShembe wayelandelwa yinxuku, ephilisa abagulayo. Ngobani? Umlando uyaziphinda. Ikuphi obunye ubufakazi futhi? Ngisafuna ukushayela isipikili. Ibuphi obunye ubufakazi? Nawo omunye umlando futhi wahamba wayiphinda. Kuthiwa lana ngesikhathi saYeshu, uYesu wayesengena emkhunjini, abafundi bakhe bamlandela. Bheka, kwavuka isiphepho esikhulu elwandle, umkhumbi waze wagutshuzelwa ngamanzi. Kepha yena wayelele. Ubani wayelele? uYeshu, right? Basondela bamvusa abafundi bakhe. Bathi, Nkosi, sisindise, safa. Bebona kuvuka isiphepho olwandle, umkhumbi ugutshazelwa amanzi. Wayesethi kubo, nisabelani nina bokukholwa okuncane na? Khona wavuka wakhuza umoya nolwandle. Underline, wenzani? Wakhuza umoya nolwandle. Kwaba khona ukuthula okukhulu. Now wayephinda-ke umlando. Yazi wayephinda kuphi umlando? Wayephinda eThekwini. eThekwini ulwandle lwaselingena emaflethini. So lingena emaflethini. Kwacaca ukuthi amabhunu asehlulekile, awazi azokwenza njani. Ngeke bakutsheleke wena ngoba umuntu omnyama and umlando uthinta umuntu omnyama lo, right? eThekwini amanzi ayesengena emaflethini. Kwaphoqa ukuthi abaya enkosini yasekuphakameni uShembe, beyobika ukuthi nansi inkinga, ulwandle lungena emaflethini. Inkosi kuthiwa yathi hambani, ngizonifica phambili. Bathi befika khona behamba ngezimoto amabhunu, bayifica isifikile. Kuthiwa yezwakala yalikhomba ngobhoko. Ubhoko ilento engathi iyinduku, leki iphathwa amaNazaretha, ilento engathi iyinduku noma iZayoni, lento engathi iyinduku, right? Yalikhomba ngobhoko ulwandle, yalikhomba. Yathi thina sinobaba sikubekanga la, lwahlehla ulwandle. Till today alikaze linyakaza ulwandle. Leyo ndawo la khona ulwandle lwalukhona lungena emaflethini, kwathiwa ise point. Khona indawo ekuthiwa ise point eThekwini. Ngeke bakutshela kodwa belungu, ngeke bakutshela. Leyo ndawo namhlanje ibizwa ngokuthi ise point. Wenzani? Wakhuza ulwandle ukuthi alihlehle libuyele emuva. Lwahlehla ulwandle lwabuye emuva, alikaze linyakaze ever since. Umlando ngomuntu uyaziphinda uma esebuya ukuzoqedela umsebenzi ayekade efikile emhlabeni ezowenza. Lapho kunabantu abasalendile bathi uJesu uzobalendela umlungu, into engekho.
kanti kade abuye uMesaya. Ucathi indaba amaNazaretha ethi thina sisindisiwe. Leli gama elithi sisindisiwe livela kuphi kanjani? Ngoba phela igama la Yeshua la ngempela umsindisi. If you translate igama elithi Yeshu, it means salvation. Umsindisi igama lakhe la ngempela, not leli lithi Jesu. So ake siqhubeke nawo umlando siveze ukuthi ikuphi futhi la khona oziphinde khona na. Ngithe umlando uyaziphinda. Ngesikhathi saYeshu umsindisi esafika kokuqala, uyazi babethini kuyena? Ngifuna ukukhombisa babethini, ake sizwe. Base bemthuka, right? Bathi wena ungumfundi wakhe. Babesho umuntu owayengumfundi kaJesu, noma babesho umuntu owayesindiswe uJesu. Babekhuluma nempumputhe eyayisindiswe uJesu siyibona, right? Base impumputhe yababuza yathi yindaba nifuna ukuba abafundi bakhe yini, nalo ningibuza into eyodwa. Base bamthuka bathi wena umfundi wakhe, kodwa thina singabafundi bakaMose. Yayizwe indaba? Bamphika ekhona uYeshu, bathi asimazi thina lo, thina sazi uMose. Namhlanje bathi asimazi uShembe, thina sazi uJesu. Umlando uyayiphinda. Babethini ngesikhathi saJesu? Asimazi thina, sazi uMose. Namhlanje bathini? Asimazi uShembe, sazi uJesu thina. Besho uJesu okwakhiwa futhi nalapho. Besho isithuthi. Right? Siyazi ukuthi uNkulunkulu wakhuluma noMose, kodwa lo asazi lapho evela khona. Abasho ni kanjalo namhlanje abantu. Umlando uyaziphinda. Ake siqhubeke nayo. Siqhubeke nayo. Kuthiwa lana ukuphikiswa kukaJesu ngabaJuda. Ngithe amaJuda obani? Inina abantu abamnyama. Inina. Bona nangenkani. Thina abantu abamnyama. Buka nangenkani ontamo olukhuni thina. Right? Kuthiwa lana abaJuda bathatha amatshe bafuna ukukhanda uJesu. Bethu asikukhandi ngenxa yomsebenzi omuhle, kodwa ngenxa yokuhlambalaza ngokuba wena ungumuntu. Sounds familiar. Bathini? Ngokuba wena ungumuntu uzenza uNkulunkulu. Obani abasho njalo namhlanje? Akunina abantu abamnyama, ngoba nisayiwona lamaJuda lawo ayenenkani. Nisayiwona. Inini amaJuda abantu abamnyama. Wayeke lawo kwakhiwa. Inina abantwana baIsrayeli. uIsrayeli igama lakhe ngempela umngoni. Babefuna ukumkhanda ngamatshe bethi wena umuntu uzenza uNkulunkulu. Ngicela ukubuza ke mina, namhlanje nisho ni kanjalo kuShembe? Anishaye phansi ngonyawo. Nithi amaNazaretha asho kanjani ukuthi uNkulunkulu ngoba umuntu? Nishaye phansi ngonyawo. Umlando uyaziphinda. Ake sime ngokwembhalo ke manje. Ake sime. Isabatha lalivele likhona la. Kwakuthiwa uzilile before amaNazaretha lawo niwaziyo ke manje. Before kufika uShembe. Lalivele phi? Lalivele ngoYeshu. Futhi awu lalivele ngaye. Wayezolivusa naye uYeshu okokuqala. Balicikisha abacindezeli bethu. Bakhanda isonto labo emva kokuthi bembethelile uYeshu. UNazaretha abuqali manje. uYeshu wayezobuvusa efike kokuqala. Bambethela bacisha uNazaretha baphambanisa yonke into ephathelene noNazaretha. For example, uNazaretha buthi isabatha bathi bona isonto. uNazaretha buthi gcina inwele bathi bona gunda. uNazaretha buthi guqa umthandazo bathi thandaza umile. Baphambanisa yonke into. That's why okhokho bethu baze bathi lento iyasonta. Ukusonta into ukuyitwist, ukuyiphambanisa, ukusonta. Ukusonta. That's why okhokho bethu babethi maye sebonakala thina siyofana naye, ngoba babebona ukuthi ukusonta lento yokuthi umlungu kumele ukuthi adunyiswe ngesonto. Abanye okhokho bethu bayabulawa, amanye amakhosi abulawa.
So iqiniso nje bafethu liphambi kwethu ukuthi phela thina siyini samaJuda, sinalenkande yokuba amaJuda. Yabo? Umlando umuntu mebuya uyaziphinda. Umlando ufana ncamashi lo kaShembe noJesu ngoba vele umuntu oyedwa. Isihlalo sobukhosi esisodwa till now. Isihlalo sobukhosi esisodwa. Sabonga kakhulu.